angizwa usisi ongephe khona embhedeni azongcono ubhuti wakhe ubhuti wakhe wengcono ongcono kabi okhaya umdalo hayi lento lona nje Ujwayela kabi unompilo yini futhi into 1 2 kusekulele yonke into ngisuka eMlazi hayibo awukwazi uAndrew next lutho nje singaphinda khona manje ngokukhala wathi mina nginento enkulu mina ngapha wayikhala ethi nginento enkulu yena kunomkhaba ngiright ngisilenda yena bemcindezela umkhaba sengijwayela kabi manje kunomuntu ebengithi ngiphusha naye so bengimsupporta ngenza yonke into sengiyabona sengidukele u25,000 imali isingasekho uyangijwayela wena ujwayela ba uyangijwayela ujwayela bani imali yami zoletha angiyazi namba yakho kanjani ngizana mali yakho mina wena musungijwayela kabi wena ujwayela ba Musungijwayela kabi. ujwayela ba Musungijwayela kabi. ujwayela kabi Musungijwayela kabi. usale ingakhi nami kodwa sibingelele mbukeli wethu omuhle ekhaya la ukhona siyakuthanda kakhulu ubalekile noma ngabe kuphi la ukhona wazi ukuthi ubalekile iVumani film ngeyabantu phesheya kwelwandle noma ngabe ukuphi Africa yonke KZN yonke Gauteng yonke koLesotho koSwaziland siyanthanda asingayini ngaphandle kwenu nabaphesheya kwelwandle noma ngabe iziphi phesheya kwelwandle mfowethu uyaphila futhi akaphile njani ku right nceke yami ungake uyichaza mfethu uthi ubani yini ekubeka la nceke yami okay mina nguzama ngisuka eMlazi ngizela ngoba ngifanele ngisize ukuthi kunomuntu ebengithi ngiphusha naye so bengimsupporta ngenza yonke into kuna something ayenzile mala nonyamalalo kwemali sengiyabona sengidukele u25,000 imali isingasekho so yena uyayiphika lo mali okungixakayo ukuthi iproof senginayo yonke ngoba nebank lami ngalitshena ukuthi nginenkinga ekanje nakanje so nabo basho bathi hayi bangabafaka abantu abazongibhekela ukuthi mina ngiyasola ngineshow ukuthi uyena lo muntu lo so ngase ngicela ukuthi lingisize la ngifayela abameli ithombe ikhona futhi ezakhe yena wayithatha imali akazi ukuthi ATM inecamera iATM inecamera iyashutha umuntu osuwenza lonto leyo so masongena nebank icase leyo enzima kabi mina ngakwazi ukuthi ngikwazi ukuyihoxisa if elikhuluma iqiniso ngoba mina imali sengifuna lo 20 noma kuthi uyidlile ke nyinga ngoba phela uyaphika yena yabo noma kuthi uyidlile imali please angibuyisele noma 20 yabo angeke ukwazi ukuthi avele ahambe nemali yami engaka yonke manje mfethu moza umuntu ebenipushana benipushana bafo mhlambe benipushana Hollywood mhlambe niphusha ibusiness naye no kade sijola naye yabo ya kade sithandana nakhona ke khona izinto ezenzakala uze sigcine sesikhiyana yabo kwakuyichira mfowethu yabo kahle ya ayichira mfowethu wena uyidla kanjani chira mfowethu kwenza kanjani uzugcina su yabona uyena umuntu emane efike ezongibikela inkinga nayo igcine yabo nayo igcine nayo izongibikela inkinga ezenziwa uyena ngenye day yafika nje singigqokela enye indlela yabo zakhala kanjalo kanti vele umuntu oneyinkinga vele yabo sengibona manje after seshayile imali ukuthi hayi vele akekho grand manje ikonto engayiqondi bafo iphini yakho yasebank ubeyazi ebeyazi nekhadi bungamind ukumnika njengomuntu wakho bese nganankinga nisandana isikhathi esingakanani naye usuku 1 year 1 year sipushana mhlambe after niphushile mhlambe bekuyimfihlo mfowethu ukuthi just niyayiphushela noma umfowenu ubekazi uke wabona bese bahlukanile bese bahlukanile wena wabe isiphephelo naqhubeka nazwana nomfowenu akazi akazi ngoba nala sengihlala khona akafiki yena lo uyakhona ukufika South Africa after imali mfowethu ubudlelwano bunjani kuwena nayo le ntombazana abukho grand because mengithi ngiyamfonela sometimes uyayibamba ifoni akhulume lonto ekhuluma ngoba mina ngimane ngimncenga ngamtshela sigcina ngizoyithatha ngiyinikeza abameli lento if ephika yena ubufakazi kunabo bonke yabo
So nje emva lokho bese singasabonani yabo engabisafiki nasendlini ukhombisa ukuthi lento iyayazi. South Africa imali ingumxabanisi abanye bathi ungayibolekisa imali ngoba ijike idala inzondo yabona nje kunzima ngempela kuthiwa yini umkhonto ugcwele igazi madoda uphuma enxebeni manje bhuti khona into engayitholi kahle ngoba simbizile namhlanje uReady kumfesa kahle kahle wena ufuna imali yakho nje kuphela ngifuna imali yami nje kuphela engiyifunayo ngoba angazi ukuthi uphika ini ATM amakhamera ku ATM akamthatha umuntu wrong athatha wena osukushayela iphini wakhipha imali ikushutha lapho manje into ayiphikayo angazi uphika yini because manje wayikhipha apha mfowethu ngoba uthi uhlala emlazi yena mhlambe bathini ebank khomisa iphume imali wayithatha down ayithathe down esensakhona iyakusho ngabe mhlawumbe uke wazama ukukhuluma nabo bomndeni wakhe mhlawumbe ubazisa ukuthi sekwenzeka isimo sikanje noma wazi uzama usisi wakhe umuntu ebengiringa naye usisi wakhe umuntu ebengikhuluma naye ngoba bakubo nje straight angikubaza nje umuntu ehlane naye lokushini Africa kunzima South Africa ngiphethe insizwa la uSgidi indoda emnyama noma NJ mfowethu sanitsanda kakhulu nibalekile basacela mfowethu ungisondezele noma isisithi uhamba umlande mfowethu uSgidi indoda emnyama mfowethu ngoba eza njengamanje uReady ukuthi ukhulume naye great because kade ngabe ngifuna vele ukuthi ngikhulume naye ngingalithola ithuba yabo akaze kufika ukuthi mhlawumbe nibambane ngezandla sake sabambana kancane khona ngale yabona khona into eqala kudlala ngihlezi ngisho ngithi mina ngifuna ukudlala ngamandla because umuntu udlala ngamandla umuntu usuke ekutesta lapho ukuthi umuntu onjani yabona ngiyacabanga mhlawumbe ezinye zezinto ezenza ukuthi enze lento ayenza kumina yabo because ukudlala ngamandla la wabona khona mhlawumbe kanye ngumuntu weak kwathintini ingakho izinto ezifana lezi kanti akukho njalo ingane mhlawumbe unazo ngoba phela uthi nowaniye wena ngeke kube nengane unazi ingane yena unazi ingane zifuna nglo so inzima lana sistazo yaphela ngiyaphila ungasondela nje kancane nami ngiyaphila ivumani film le manje sisibengicela ukubuza la ngana nokubheka emehlweni kuthiwa umuntu akabheke emehlweni uyamazi ubhuti ngiyamazi umazi kanjani ayi sasijola naye nanijola naye yebo nisenijola isikhathi singana ngathi unyaka nenyanga mangikhumbula kahle ayikho into yanixabanisa mfethu ngakumtshele mfethu ukuthi yini kahle yini mfethu ekuletha la njengamanje mfethu so mfethu into engiletha la umayelana nale mali loyika ukuthi ayithatha imali yani 25,000 hayibo usungihlanyisa ama-document akhona yonke hayi angifuni ukuzwa lutho nje angifuni ukuzwa lutho ungihlanyisa mfethu ungakusho mfethu ukuthi yini kahle esiletha la njengamanje so into esiletha la kahle lo bastard uyaphika ukuthi washaya imali yami hayi bunqambela amanga amapha amanga waqamba lo washo ukuthi imali yakho akhoma imali yakho ngiyithathile nginabo ubufakazi mina ikhona i-bank statement lo benzile benze amasimba la aswazi kuzaba uzoyikhipha imali yami wena into engifuna ngifuna ungitshene ukuthi na i-bank statement la uma uhlula lapho izithombe ikhona ezekhamera zikhona azikho kumina zikhona lapho ziphi kubameli manje silimi ushiyeleni ngizama ukukusiza la student awunanix wena awunanix ngizama ukukusiza la ngisilethe imali yami aniswani kodwa bathangana nix uzoboshwa ungichaphathi umuntu amanga wena shaya indaba mfethu udla imali yendoda kanje akazi ngidla imali yakhe mina angazi ngidla imali yakhe angazi uyangisukela nakho nje la mina ngidla imali yami umuntu waziphini asikwazi ubani umuntu waziphini wena yaziyo hayi izithombe ikhona yini ngizama ukukusiza la wena ngicela unezimali angifuna isizo lakho lesithambe zakho lezo uthe unazo aziveze manje awukushaya unembeza ukuthi udla imali yendoda akunandaba angazi ngitho vele uyangisukela 25,000 mfethu into azothi wazovela umtshela abantu amanga lawo umtshela abantu amanga
Ukahle nawe mangibamba ngithi yazi Ima bapho yehlisa kahle kahle sengijwayele kabi no lo ungijwayela kabi lo ungijwayela kabi lo ungijwayela kabi lo uthi ukudlala ngamandla wena usugentleman wena ungenza noma yini ilaphi ngicela imali yami mfethu akona mali wena ulopholo wena kulopholo mina shayiwe dodo mfana angishayiwe muzi umsanje angishayiwe mina angishayiwe mina angishayiwe angishayiwe mina yayifisa lo mali leyo angishayiwe yayifisa Ima angishayiwe mina woza sisi Ima bese musukula kanje phezulu ngiyamuzwa nje ukuthi ngijwayela kabi ngibize lopholo phambi kwami wena uyidlelani imali yendoda kanje imali vele kumaka imali lona akazi bani imali imali yami imali ngani zami lo akaze ayikhokhe namanje imali engane zakho yes uyithatha imali wena uyithatha imali engane uyithatha imali limazi muza cha uvela nje vele wavela mbhonya sendlini vele ekushaya endlini yes bengishaya ngizogamala yeah bekushaya amatheni befuna imali yengane akade imali ihlale kuyena kube yena ozongilawula ngayo oh yes bafo bukwenzelani lokho umshayele imali yengane ayikho lento ayikhulumayo ayikho uzama ukucasha nabu ufakazi bukhona la okay mina eyami imali engiyifunayo if mina bengithatha imali yakhe engane bokufanele kuthiwe kufike yena manje sisi kodwa ngeke ngihambe le mali ngeke ngihambe ungakhuluma ngeqiniso ukuthi ngihamba ukuthi uzoyikhipha kanjani le mali ngoba umfowethu akwazi ukudla imali yami mfowethu kanje bese kuthule kanjani ayikho into engingayazi namhlanje uzoyikhokha sisi asikwazi bafethu sohamba siswami yini enye ayenzayo lo muntu ekade yenza before edla imali yakho bungaboni wena mhlawumbe ngabe iqola bengamboni ukuthi umfowethu wayimane efika ekhala nakhona ngathi ngiyamzama imane efika ekhala naye afika azoblame umfowethu kanti uyena isigebengu vele athi uyena obhedayo into abazenzayo abayibangayo endlini umfowethu afike yena azokhala ukuthi uyahlushwa isona lesi sikebereshe lesi sona sifike naso sizoblame umfowethu kagcine sengithatha sona singigqokele enye indlela nje akaze ngimshele ngawayenga sisi why uyiye ngandoda namanga wangishela wathi umfana ngiyeke isigebengu wena right ukushela lokho ngakini ukushela lokho wathi na wamiyeka umfowabo ngoba ngiyothi 10000 lo wena ku Hollywood ayimana nakho yakembula mina yakembula bafo why wamni 10000 u10000 ayikho lo 25 angikembuli Kabaresho wena. Mina iskabaresho. Yes, into nje Ngakeni umuntu man phela nizokuthi nizongcolisa. Hayi man mafethu man. Yabo uzohlamba la. Nizongcolisa fethu emoyeni. Yini my sister uthi uma wakho umthwa ngoma wakho awuboni kwakhona lokho ubungayeni makoto right umthwa kanjani uma umuntu wakhe umthanda uke wamthanda khona bengithanda vele uphophe wayengithwala into yangithuka nayo yiyo nami ngimthuka ke nami ke yes indaba ungamiyekanga ngobonsi niyalo kunokuthi ubaleke nemali yakhe akhathanga imali manje ngiyaphinda uma ngithatha imali yakhe ngiyana oqala ku 10000 esafika kumina unamanga akusiyo 10000 yakhuluma ngayo angiwazi angisukela mina ngikhuluma ngocash owahamba into yazi nje ukuthi mama kholi ikolo afuna imali la angibhonye endlini lo rubbish lo manje mekushayela imali wena indaba ungamiyekanga indaba ukhetha ukudla imali yakhe la uzani imali bese ngimnika imali sihambe naso grocery le ayisho bandla angiyazi Nkosi yami kwenza igrocery eyamalini le imalini le grocery sisi uyabahlambalaza kodwa kini yabona ukuthi uyabahlambalaza kini mina into engiyifunayo la sivu man film mfethu sifuna imali kuphela mfethu namhlanje la sokuze kushona ilanga ngiyethambe la ungashonga ungakhipha ngiqinisa ukuthi imali wayenzana angathanga imali mina bhuti imali ngiyithathanga wena ube namanga wena ube namanga imali yakho mina amasimba yini la wabhale lapha ku statement liyakhuluma nje likhulumathini ubani obekhipha ngisakunyana mina akazibona ukuthi bekuthanda yini noma uthanda ini vele uvele ngithanda vele wevele ngithanda angikhiphela ko shop emsanganweni ko shop la emaphareni asikwazi wena kuphe emaphareni wena lonto uzenzele wena ngeke ngikhiphe wena mina nginezinye into ezilaphi shimalendini ubani shimani wena ngathi ngizamona ngiyaqoqa mosi ngento namanga hawu angithi ngishente endlini wena ngishente endlini
uthi umfana angifanele angithi umfana angifanele angithi wena right yes ngifuna ukushaya kuphela bese uyasebenza endlini kuphela mina nginabo abantu awunamuntu wena uyintshe wena ngabe sisibenqoma yini esimabela ama rights ngiyashisa ebhedeni ini hayi wena nje awurabishe abanye bazobabanda ini bengenze uhlale endlini urabishe nje wena bo-aunt wena usebenze mina nginazo intombi mina ngiyashaya etawuni nginazo intombi akaze ngakuncoma bafo ngabe before usana nosisi bonganazo yini ezinye intombi zikhona namanje sisakhona ngifuna imali yami lo vele bengakhiyana bengumenza umuntu ohlala endlini umuntu osebenza endlini mekusesipani usukola manga ayikho lento ayikhulumayo usukola uqhamuka lana bizela manga ngibizela manga mina ngikhuluma ngathi nabo ubufakazi nazo ingane zabafana sisi nginayo yodwa ungafila kanjani sekuyiyona abayenza kanje amabheza vele yobanje yezwa mayisilima njengomfana wena wabonisa ngisilima uvele uhlaniphile manje awenza isilima okay ngiyisilima ngicela imali yami imali yakho imali yakho imali nayo sesayidla naye eworkshop nawe phikani shuthi ngihambela mahala mina ngizofuna into engekho ngibuza kuwena buza kuwena mina kade ngibhepha uma wami endlini uyangijwayela wena qoqosha umsibuze embobeni uyangijwayela wena kunjani ukuthi angijwayela qoqosha umsibuze embobeni uyangijwayela wena ujwayelo ba uyangijwayela ujwayelo bani imali yami uzoletha angiyazi namali yakho kanjani ngizana mali yakho mina wena usungijwayela kabi wena ujwayelo ba kodwa asidlali ngicela imali yami into esifunayo nje imali ngicela imali yami imali yana anamali mengikhokhela imali awuthi uzokubulalisa ngicela imali yami abantu bakubulani thina siza wena bathinga ngani lo bantu lapho bathinga ngani ngoba nasomqedile wena wemfethu ngimfweni mina ufuna kanje wena ujwayela kabi ubiza mina lopholo asikwazi yazini ngizoyiyeka le ndaba le mali cha ngesiyeke mfethu sivuma film mfethu uzoyithola imali yakho kanjani angithi uyayiphika ngithi ngiyikhokho vele manje ngimila mina ngizokwazi ukuthi uyikhokhe naku nakuphethe umbombo sobona yabona isize sisambe naye sikulaba bafethu abanye yabona namhlanje wena uzobona kodwa mfethu wena yini le yakwenza ukuthi uzodomeka ukuthi uyakuthanda le no mfethu ukuthi izinto ebekazenza yabo kahle kahle kumina bengimenza umuntu vele okuyena umuntu ongisizayo endlini yabo bengimthemba kanjalo nje umuntu ongisebenzelayo endlini isinothi ukuthi kade ngimthanda ngingamthandi mina yezasi kusho nginazo kunentombi ezintsempu kahle anantombi wena so kuyena umuntu engisiza endlini ngenza ukuthi ngingakhoni futhi nokumholela yabo ukuphela inyanga yabo ngimthathe nje umuntu yena sevele wayiholela ngalendlela le kodwa bengimsiza kwezinye izinto phephi imali okuphesha ukuthi imali le uyiphuza ngiyiphuza vele ilana ngineyintombi ke lapho ilana ngineyintombi so kahle kahle bengenzela ukuthi angisize endlini ingakhona ukumholela imali enkulu but lese ususukola manga njengoba ubobhizi laphana ukuthi ngiqaba ubucambuca ngamathi nje wawenzani vele angizwa sisi ngiqabule ngicabula ngamathi nonke le ndawo la ngicabanga ngamathi kuso bonke ngangikhombisa wangakhuluma ngani ngaleso sikhathi wanyanyisa ngikhuluma manje ngoba angithule kwangisamthanda ngangikhombisa kona vele ukuthi angikuthandi akekho umuntu owaqala umuntu amfaka amathe unamanga ngosho udla isinemfu wasiyasha isinemfu ngenzela wena wenzela mina owangibamba isinemfu mina yini ukuthi okathi gijima khona okathi gijima khona iqafonoza awuzweke angithi uyezwa vele bisibada bomsangano why ufunani esnefini ufunani esnefini wenza ufunani esnefini angenzela wena ukuthi wenzela mina iyabanda vele namanga iyona into yavela ukuthi wena angafocus kuwena vele kwenza uanti ngebantu abagrand usahamba tshela ubuye ebani ngicela imali yami mfethu akhoma lakho le ukhuluma onginika imali uzoyikhipha ngicela imali yami ngicela imali yami ngakhuluma zonke izinto athi ngaqaqa le dread lenziwa ngemali yami kayilona ngaqaqa manje phika lokho wena wamenza lenziwa ngemali yami namanga bo uhlala endlini usukola namanga bo uhlala endlini imali esuka isebenza yami imali esuka isebenza emakhaya abuzokuzana emakhaya ufuna ukutshona ekhaya Xhosa lento usungikhayela nje kabi nawe awuzwa usungikhayela emakhaya kabi ayibuze pompo khanda lakho uyathetha mfethu uyixhosa nje
isiXhosa amaXhosa vele niyaqolana vele ongaphesheya Busaba. Busaba. ongaphesheya kodwa sisaXhosa uyaniphoxa manje yonke lento bayenze nenza kanje umuntu umethola intombi yeXhosa Angazi ubuza kulabo ababona ayimini. Hey namhlanje wena wazi wena uzoyikhipha le mali webhudi mfowethu yini mfethu enye mfethu awubuke yasineka lento ujensi kuyadlalwa le jensi move Yazi wena ukufutbola empedeni kwangcono ubhuti wakho. angizwa wesisi Ongephe ibhola empedeni athi kwangcono ubhuti wakho. ubhuti wakhe wengcono Ongcono kahle, ongcono kabi. Okhaya umdlalo. Hayi lento lona nje. Ujwayela kabi unomculo Yini? Futhi into 1 2 kusakulele yonke into. Hayibo. awukwazi uAndrew next Lutho nje. singaphinda khona manje ngokukhala wathi mina nginento enkulu mina ngakubhebha manje ngikakubhebha manje ngigcwalisele phambi kwakho wayikhala ethi nginento enkulu yena kulomkhaba ngiright ngisilenda yena bemcindezela umkhaba sengijwayela kabi manje iqiniso usubhuti wakhe bekucindezela ngomkhaba Unamanga Ngisola manje phambi kwayo manje ngakubhebha manje mina Unamanga. ngikhombisa lento leyo ngisho ngenzeka Bazokuhleka abantu, Ingenzeka manje. Bazokuhleka abantu wenza into leyo. imani mfowethu imani imani uzoyihlambalaza ngomhlaba mfowethu Imani. yenzakala okay ake kumdelela phela naye ake kumdelela yelani phela ukukhuluma kumdelela bethi kumnandi kodwa manje uthi wena uyiqhude bafo mina ngithi singakuphinda manje nikuphinde manje Manje. hayi ngeke phambi ngomhlaba manje singajikela ngale uzokhala manje bese akhokhe futhi imali yami esinepipe elikhulu ubhuti wakho uthi lincane unomkhaba kodwa manje seyi vice versa uyayijika uyayijika ngifuna imali yami mina zonke lezi zinto lezo oyikhulumayo kade engazikhulumi ngicela ukukhipha le sound ukuthi ngicela upholisa umoya ngifuna mhlawumbe usisikhona into azongitshela yona into eyimfihlo my sister yonke lento bethu uyenziswa yini bese Cha kona mfethu imali ngempela ngayihla. angizwa sisi Imali ngayihla vele. Kodwa ngeke ngiyikhokhe. Anginawo amandla okuyikhokha. Ngagembula ngayo yonke. Enye ngayisekhaya. manje indaba kungayicedi bezonqaba yini Hayi bengakavume wevese enkhuzini indaba Hollywood. Wona benigembula kanje kodwa nobumfihlela usuyagembula Ngimfihlela ngoba into ezingasile akazithandi bani. manje awubonisa ngakuthumelela abantu ngoba thina into esifuna mfethu wena ukuthi nje mhlawumbe noma ungakhokha kancane imali yakhe yeso manje yazi ukuthi sigcine ngoba unengane uzothumela abantu ukuthi bakubulala Ingane zami sayi ngubani? Ingane zami sayi ngubani? ingane zakho Yebo. angithi uyabona ngoba suvumile kanje ubufakazi lo uyazi lento ngakubophisa uyafuna ukuyajela wena Cha, angifuni. manje mhlambe okay sizame ukuxoxisana nayo ikhokhe kancane ngoba ngeke ukwazi ukuyikhokha yonke Ayingeke ngikwazi wena. ayikhe sele kule mali wayithatha Esele 2000. my sister okay cela ukuthi at least umbuyisele yona enye uyikhokhe kancane khona la usebenza khona uzama khona since usukile kuyena ngoba ngathi uqhelile kuyena Sengiqhelile nemali engiyitholayo incane ibala ko 2000 inyanga ibe 1 point yabo. Kuzoba nzima nje ukuthi mase sikhokheka le mali. Yeah. uthi okay at least mhlawumbe umneze ngo5 mhlawumbe uzothoba inhliziyo Nelonganzo ngicela ngikhulumele naye. Hayi ngeke ngisakwazi ukukhuluma naye. indaba usabuvuma phambi kwakhe Yeah, bengisabuvuma phambi kwakhe. Ngoba wengikhuzile. Yebo. awukwazi umthando ukamthanda nje kodwa Bengimthanda uma ngisamthanda futhi. Yebo. ukhona umuntu ojola naye manje ususukile kuyena Ngisahile nje. Sathi ngikhohlwa ngaye. Yeah. yini ekwenza ususeduze kwakhe Into bangisuthisa wakhe kube indawo le mali. Saxabana kodwa futhi imini wasusa inkulumo ngale mali wangenzela ukuthi asuduze kwami wangingazulu njani. Yebo. Hey sis indaba yokugembula Hollywood my team kunzima ngisacela nisondele bafowethu siswami okay sozama ukuthi bese uyikhokhe kancane imali ngeke ungayenzi flop futhi Okay ngisayenza ngifundile. uthi usahila kuzoba nzima awufuna ukubuyela ke Ayingeke manje isanje. okay yazini bafo mfethu ngiyakucela mfethu ungabi mfethu yabona alright lento azoyisho mfethu ngicela uxolise mfethu umtshela yabo ngiya understand ukuthi kunzima but njengamanje sibuyela abantu abaningi la
mfethu. Noma ngabe kukhona iphutha elinjani emhlabeni liyakhona ukulungiseka. Noma ngabe wenzeni. Ngathi khona abantu abakwazi ukuxolela ukuthi omunye ubulala umuntu. Ngakumuntu ukhulume nje naye mfethu, ukhulume naye umtshele please over to you. Yes. Sama ukuxolisa Nkosi yami. Lokho kusho kuyiqiniso lonke neqiniso lodwa. Imali yadleka imali. Wawungikhuzile kona. Kwayinkani yami ngoba phela angithi imali ngiyayandisa kanti izodliwa yonke ka Hollywood. Waphetha ngayo imali yami. Wawutshentsa ngeke ubambe lokho. Nje ngishilo ukuthi angangizama ukuthi iyande kanti izodliwa yonke. Wawidla nobani? Awuhamba nobani? Asidlanga ngabheja ngayo kwa Hollywood. Ngisengisholo ukuthi the time uyikhipha labo uhamba nabo uyisebenzisa ngoba phela ugcina ngoHollywood kuphela. Koko usho mbami. Ibuya kanjani? Ngicela ukukhokha kancane iziyanele imali yakho. Uzoyithatha? Khona ngibambe khona ngifola abo 2000 kanye 2.5 ngizokunika mhlawumbe 1000 2000 iziyanele imali yakho. So indlela esimeza ngayo ufakazi ukuthi angeke ukwazi ukungicross ngoba phela kade ngikuzama mina. Ngiyakuthola ngize ngizokuthola ngale ndlela. Hayi ongcono singaye police station. Uphinde siya bank ukuthi imali mayingena kumina enye iye kule straight ungezi kumina yabo. Ngabe mina okusendelayo. Mayingena kumina idlule kuwena. Sure. Bafo enye into futhi enye into uthi uyakuthanda. Mina ngimthanda mina. Akaze ngamthanda vele. Injalo. Njengoba ngithi akaze ngamshela. Awazi amshela. Akaze amshela naye uyisho. Okay, hayi siyele ukuthanda ngiyabona ngazi usuphinde usukushisa. Futhi uzoyibuyisa imali yakho yabona. Kancane yabo. Usikahle kahle besaba ukukutshela yonke lento ukuthi uyidlile ngempela imali yakho yeso. Yeah. So mina eyiphi inyanga zoqala ngayo because ngiyayidinga siyakuDecember manje. Mayiphela nje inyanga siyaqala. Uyaqala ukuphela inyanga. Masuka la ngicela usuke la sihambe police station sikwenze affidavit. Masuke siya bank. Yabo. Ngizela ulala nofakazi ungathi ngiyakcrossa futhi. Usebenza kuphi manje? Angisithole lapha kwenye charity. Bafuthi usebenza emajardini nemali ayitholayo uzozama ukuthi akhiphe leyo mali akunikeze kancane noma ngabe 1000 usala no 1.5 ukwazi ukwenza ukukhava izinto zakhe. Bafowethu ngiyacela ukuthi nihambe nabo boyithuna. South Africa bazohamba nabo just ubobhala lento baqinisekisa ukuthi yonke into ibhalwe phansi ngoba into ebhalwe phansi i-right yabona i-professional. So noma umunye seniyeza umunye inkinga in future leyo nto wazi ukuthi isombululeke ibe nesisombululo ibe nesixazululo. Siyanthanda kakhulu bafika wapha amazwi ufuna ukwasho kumuntu obeka imali kumuntu wesifazane amnikeza even nephini. Into engifuna ukuyisho kubantu ukuthi bangathembi noma ubani yabo ukuthi umuntu usuhlale naye isikhathi singakanani endlini lo muntu akusiyeni wakini yabo noma kuthiwa futhi okanye ushadile naye kodwa imfihlo yakho kufanele ibe imfihlo yakho ngasemalini umuntu angadlaleli ngasemalini. Nenye advice engifuna ukunikeza yona ukuthi usazoqhubeka namanye amachiri enza izinto ezifana naye abangayenzi lonto. I-ATM inecamera the time wenza into iyakushuta. Mina mengifika ngebhenki ngikhala ngithi nakho kunje iyakwazi ukuthi kubuyele zoyithomba umuntu oyenza yonke lonto leyo. So kuyicala elibomvu lelo. Ngengakho bengimtshena ephika ngiqale ngeza nayo ilento ama bank statement efikuhlula lapho icala vele li-on. Lonto le into engakwazi ukuthi cancel ngokuthi sivumelene ngokuthi imali yabo manje bengithatha ngisemaphoyiseni manje sisemaphoyiseni yena kuukuboshwa icala elibomvu yabo kuukuboshwa ngoba kade baleka. Wena futhi awufuni ukuthi simbophe ngifuna ukuthi sihambe naye emaphoyiseni. Ngifuna ukuthi angifuni ukhanjwe naye emaphoyiseni because uzoboshwa ngoba manje seyikhona ekuqaleni ukuthi kade ngibaleka kuze kahle ibank elimbophayo yabo. Mina ngizokwazi ukukhulumisana uma uthi uzoba nalo iqiniso kulento la eshoyo angaze aboshwe nje straight. South Africa kunzima my sister amazokugcina ufuna ukwasho kubhudi useshilo ukuthi akunankinga akafuna ukuthi uboshwe. Thina nje kube bekuya ngathi ngevumani film besizothi samba nawo uboshwe kodwa nakhona sizame siqale ngendlela elula ukuthi ngiqale ngize akasuke eduze khona uzokwazi ukukhuluma yabo ngibona ukuthi uthini yena ngalelo daba uyangithola. So athina amazwi ufuna ukwasho umuntu ogembulayo nodla imali nabangani bakhe badudane bedla imali yendoda engabe bamsana nendoda
oqala ngingathi ngithi uHollywood uma la umuntu agembule ngayo yonke imali agembule ngaloko nje ukuncane yebo okwesibili imali umuntu iyahlonishwa ngoba uma kwenzeka inkinga la ngaphandle ukuthi manje sayidla if kwathiwa ngibanje inkunzi kwathiwa angazobe lapho ngiyokwenzani lapho kophethwe nabo umhlanga in yabo so kwakufuneka mina ngikhulume naye ngimcele ukuthi ngicela imali engaka ube kuyena ukuthi yanginika noma akuniki nanginiki futhi lo ngikwamukela yiloko. South Africa siyamthanda kakhulu nibalekile la nikhona sibonge ukamera wethu ama security amagadi bafethu siyan appreciate Zivumani Film babukeli bethu siyamthanda kakhulu yabona enye into sifundeni ukuhlonipha abafethu yabo imali yabulalisa ngempela bayafazi imali kuyabulalisa siyamthanda kakhulu onenkinga angasibhalela ayikho inamba eyiningi esuzi lapho inamba osuzi advertise ayikho inamba ya straight kwiVumani Film uma ufuna ukubhalela iVumani Film ungabhala www.vumanifilm40@gmail.com ushiyele umlayezo soku-attend sizofika lapho noma ngabe ukephi but dependa nangesizini ukuthi kuleyo season sikephi sise KZN or sise kuthiwa yini umkhanya kude dependa usikuphi ngaleyo lokhoze yabona usishiyele i-message kwi-email yethu siyamthanda kakhulu la nikhona nibalekile ningaxhawulana ngoba since ningasathandani yabona nixhawulana anisathandani okay siyamthanda kakhulu bafethu nibalekile amen.